Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thakazami ngifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli likaJohannes isahluko samashumi amabili verse 19 to verse 31. Kuthe sekuhlwile kusihlwa ngosuku lokuqala lapho abafundi bezivalele ngenxa yokusaba amaJuda, uJesu wafika phakathi kwabo wathi ukuthula makube kinina. Ngiyafisa ukuba sibuke le ndaba eyokuqala engifisa sibukeni sekuntambama nelanga selisithele nemini seyigodukile, kodwa labantu bazivalele endlini ngenxa yovalo nokwesaba. Sekuntambama nasempilweni. Kuyenzeka ithandwa zami ngokubuka isigaba sempilo nokubuka izinto zenzeka ubone ukuthi impilo yakho seyihambile, ubone nezinto zenzekile, ezinye zakushiya, ezinye wangakwazi ukuzibamba, ezinye zakulimaza, kodwa lonilanga selishonile. Kunezinto esidlule kuzona ukuthi ngokuhlakanipha nokukhula kwethu siqonde ukuthi angisakwazi ukubuyela emuva kulezi zinto. Zifana nobisi oselichithekile. Kunezinto empilweni engakwazi ukubuya ngizenze. Kunento yesibili engithintayo. Bazivalele endlini ngenxa yovalo nokwesaba. They've closed themselves inside. They've closed themselves in. They've shut everyone else outside. Siyafika isigaba empilweni la abantu bephusha bonke abantu ebebesondelene nabo bebaphushela eceleni. Siyafika isigaba la umuntu umbona ebloka abantu empilweni yakhe. Kwesinye isikhathi aze abloke namalunga omndeni. Omunye umuzwe ethi sengiphumile kuwena. Omunye umuzwe ethi vele kakade angincenge lutho kunina. Omunye athi vele angiphakeli nginezinto zami. Lamadoda abadala angabafundi bakaJesu bazivalele endlini ngenxa yovalo nokwesaba. Ngiyalithanda igama uJohannes alisebenzisayo. Uthi bayesaba banovalo. It is out of fear. Leli gama lokwesaba limumethe lingumthamo likhulelwe kumele ukuba siqaqe. Yebo besaba amaJuda ngoba hlaze angene ababulale, but also basaba ihlazo phambi kwabantu
bazothi bona santshela sathi yekeni le ndoda, santshela sathi buyelani emakhaya, kakade nangenwe yini. Fear can manifest itself in many ways. Ulaka, ukuthetha, ukudinwa nokucasuka, inzondo namagqubu. Umbuke nomuntu oseshintshile waguqula impilo yakhe eseyinto akade engeyona. Kodwa uma ubusisa kahle uanalyze izinto ngokwenzeka kwazo, lo muntu is reacting out of fear. Ozothi ngono kugadle mina kuqala ngaphambi kokuba kugadle wena. Lo muntu ususwa uvalo. Bathi abantu abadala ungabovalelana negwala ekhoneni ngoba lokushaya libulale. And kuliqiniso lelo, igwala liyashaya isikhwaga uma selisekhoneni ngoba lishayela into yokuthi ngizoshaya ukuze ngikwazi ukuthi uwe uhlehle bese ngiyabaleka. And nathi kwesinye isikhathi we tend to do that. Omunye uthola ukuthi he or she has been hurt in a relationship. And so lo muntu useyagadla enhlizweni yakhe uthi ngifuna lobuhlungu engibuzwayo nawe ubuzwe. Then you soon realize ukuthi ukwesaba nobuhlungu sebungiphendule isilwane. Angizalwanga nginjena, ngangenjena mina. Ikhaya engikhule kulona asifundiswanga lokhu. Abanye bethu, we have shut the world outside. Yes, angiphiki abanye balimalile. Kodwa in the process yokuvalela abanye ngaphandle sizilimazile kwathina uqobo lwethu. Abanye basenkonzweni yokungancengi nokungabi nandaba. The only necessary step after ungancengi nokungabi nandaba is self-destruction. Umuntu ngumuntu ngabantu. Inkosi yinkosi ngesizwe sayo. Uyamuzwa ongangezwe lakhe uma ekhuluma nabantu akavamsile ukuthi ningabantu bami, baruzothi abantu bakababa. Kupossible ukuthi nginabantu esibablokile, esingabafuni, esibabeke eceleni. uJesu ungavula kuvaliwe, ungena iminyango ivaliwe. But also ithandwa zami, I can shut myself from my own self. Khona leli lithi, your body is here with me, but your mind is on the other side of town. I'm not home to myself. Angisakwazi ukuhlala ngedwa. Angisakwazi ukulalela imicabango yami. Angisakwazi ukulungisa izinto zami.
opportunity engiyitholayo ngihlale nginomsindo lento uyibona kweminye imizi mevuka into yokuqala yenzayo ukuvula i-TV ne-radio drive emotweni into yokuqala azoyenza ukuvula i-radio umehamba ngaphandle faka ama-earphones alalele umculo because I cannot sit still and be silent with myself. Ebusuku angikwazi ukuhlala ngiqwashe. Uma ngiqwashile kuyinkinga kumele kube khona engikuphuzayo ngoba mangingaphuzanga lutho wenza amaphilisi noma kuzodaka imizwa. I'm stuck with my thoughts. Sometimes ukuqwasha kuyisibusiso. See, invitation athi uNkulunkulu be alone with your thoughts and with me. Isafuna hlale phansi sixoxe because ave kulula ukubalekela uNkulunkulu emini. Ave kulula ukubalekela uNkulunkulu manginabangani. Khona abanye abantu abathenga ama-airtime just uvota komsana lento yokufonela ebusuku night shift. Uthola ukuthi uzokakhulume nje umuntu uyaphela ama-hour akhuluma zangazi uzothini uma engasazi uzothini ebese khuluma izinto engafuni yena indaba zabantu. But the reality is I cannot be quiet with myself. Kuyaliwa. uJesu nento ayenzayo uthi uma esengenile athi uxolo malube kumina. Athi ukuthula malube kumina. Athi ngicela ukunikeza ukuthula izwe elingasoze lakunikeza bona. Ngicela ukunika ukuthula that money cannot buy. Sometimes sithi, let me go for a drive to clear my head. Sometimes sithi asike sambe siye beach siyolwandle. Mhlawumbe sithi ukubona ukuthi izinto zinjani. Bathi abanye let's go down for ice cream, for drinks. Bathi abanye asambeni mhlawumbe bangiye ngahamba ngayothenga into ezintsha ngizobuya inhliziyo i-right. Bathi abanye asambeni siye stokfeleni, asambeni nginebrayi, asambeni siyoshaya 1 or 2 beers, asambeni for drinks. Bathi kusasa iy'nkinga zami ziyangivuza zithi sekuphelile kodwa mina ngisakhona. And so namhlanje uthi uMntaka Maria uthi ngicela ukumnika ukuthula. Ukuthula enhliziyweni yakho. Have you ever smiled through the pain? Uhleke as if everything is perfect, meanwhile you know deep down you're dead. Your whole world is falling apart. Akuve kulula ukukhohlisa abantu. But you can't lie to yourself all the time. Eventually it catches up with us. And so Jesu uthi and how many of us are longing for that? For inner peace. Nkosi sengikhathele. Nkosi ngibukuthula. Ngibukuthula empilweni yami. Ngibukuthula emndenini. Ngibukuthula emshadweni wami. Ngibukuthula emsebenzini. Ngibukuthula kubantwana bami. Nkosi ngikuthula. Into engithintayo uJesu ukuphinda kathathu. Athi ukuthula kwami nginikeza kona. Ukuthula izwe elingasoze laninikeza kona. Yazi ithandwa zami kunabantu esibasondezile empilweni zethu. Siyitshela ukuthi bazosinika ukuthula. Siyitshela ukuthi bazosinika injabulo. Siyitshela ukuthi bazosinika induduzo. Athi umhlabele le njabulo, athi isikhashana, athi yedlula. Kunabantu esithe lolu uzokunika into
uzoba ligugu lami, lona uzoba umpesheni wami, lona uzoba indlu yokugugela. But they've caused us more pain than joy. They've caused us more misery than good times. It's not because we wanted them, we wanted to use them. Sometimes kubalulekile ukubuza, iyiphi indima edlalwa yilona empilweni yami? Why am I keeping you in my life? How are you helping me to be the best person? How am I helping you to be the best person? Uthesuku umntaka Maria ebaphefumulela ethi yamkelanga umoya oqebileyo. Ngibona uNkulunkulu embuyisela Genesis chapter 2. Usedala konke kabusha. Asikho isilahlwa kubo kaNkulunkulu. Yebo siyahluleka endleleni. Kodwa konke ukwenza kube kusha. Abavulela amanxeba akhe. Athi nanga amanxeba akhe. Athi Thomas, see, unless I put my fingers on his nails, on the wounds, that I refuse to believe. Tandozam, Jesus does something absolutely amazing. Uveza amanxeba akhe. Uthi bukani la ngilimele khona. It is okay not to be okay. It is okay to fall apart. It is okay to crumble. It is okay to cry. It is okay to tell people ukuthi impilo iyangihlula. Sikhule sitshelwa ukuthi amadoda wakhanya. Sikhule sitshelwa ukuthi masisake in. Sikhule sitshelwa ukuthi you must be brave enough. Sikhule sitshelwa ukuthi wabona behluleka kini. It's okay ukusho ukuthi ngihlulile lento. I will try again with something else. uJesu uvula amanxeba and uJesu uba vulnerable. Into engifuna ukuphetha ngayo ngesikhathi efika uJesu ebavezela zonke lezi zinto, uThomas is not at home. Nangithusa leyo. Kunezimangaliso uNkulunkulu azozenza nazo ivuse empilweni zethu. But I'm not at home. I can be at church and not be at church. I can be in a relationship with you and not be present. Khona abanye obaba, then we call them fathers, but they can never qualify to be known as dads. Khona abanye omama, then we call them mothers, they can never qualify to be called mom. Because you were never present. I don't know you. Yes, ngiyakwazi ukungithengela ama gifts. Ngiyakwazi ukunginika imali. Ngiyakwazi ukungithethisa. But I don't remember sitting down and having a one-on-one with you. I don't remember ngihlala nawe phansi ngikubona ungikhulisa. The gift of the presence. Am I present
in my own life. Ayikho into ebuhlungu njengokubuka ubaba omdala. Manje ubaba omdala kukhuluma nje impunga. Yabona ngoba abadala bava ukuthatha izingane zethu siyayibonga iCovid ngoba ama-conferences awekho. Uhamba nami ubaba omdala noma uyabona nje hayi ubaba nje umuntu omuzwami. Uhamba nezingane zethu ezincane ubona nengane yethu ukuthi mntanami. And iyona into ayifunayo la ngifuna imali. Iyona into ekwenziwa there's only one trade here. Imali nocansi. Imali nocansi. Umbono ubaba emdala ubaba womuzi wakhe ubhizi ubhizi sokwengane na-16. Lo behavior ubaba nanje maphathi khona lecule lelidumile hamba sama ngolayini benza zonke But you soon realize ukuthi this man is not present to himself. Ngiyisaba mina into engithela ngehlazo. Ungayenzi into just because ujabulisa abantu noma just because abantu ohleli nabo. But if usuyibuka and you realize ukuthi bengemina. Mhlobikazi yezwe mayibe nathi sibuso sesivikele isikhanyisele sixosela amandla negrasi yelivela kuNkulunkulu ngegama likaYise kunendoda nomoya ongcolileyo.